UNkulunkulu simchaza ngendlela ezahlukahlukene bese kuncike ekutheni wena ukholelwa kangakanani kuyena. Ukuchaza uNkulunkulu komuntu olikholwa nokuchaza uNkulunkulu kumuntu ongakholwa kuye kungafani. Kujwayeleke ukuthi uthole ukuthi umuntu nje osuke eyikholwa emchaza uNkulunkulu njengomuntu olungile, njengomuntu onothando, njengomuntu onenhliziyo ende obekezelayo, ophuzayo ukuthukuthela. Bese futhi umuntu ongakholwa naye emchaze ngendlela yakhe, uthole ukuthi uzomchaza ngendlela yokuthi nje akekho ngoba usuke engaboni ubufakazi angachaza ngabo ukuthi uNkulunkulu ukhona. Nami kukhona okwami ukuchaza engithi mangibuka indaba kaNkulunkulu ngibe ne-understanding yami. Mina ngokwami uNkulunkulu uwumuntu ongenandaba. Uwumuntu ongangeneleli kakhulu ey'mpilweni zabantu. Yabona uNkulunkulu ngendlela angenandaba ngayo. uNkulunkulu uze wena uzugcina usuyishintsha wena uthi hayi uNkulunkulu usizo esizayo ngoba usuke ubona nawe ukuthi uNkulunkulu akayingeni indaba yakho, uthole ukuthi ugcina usuyisiza wena, ugcina usuthi uNkulunkulu usizo esizayo, kodwa eqinisweni usuke uNkulunkulu engangenelanga kuleyo nto leyo, usuke nje usuze wayisiza wena. Ziningi izinto engihleze ngiyibona zenzeka emhlabeni, abanye bethi kazi uNkulunkulu bekuphi, besho izinto ezahlukahlukene nje. uNkulunkulu hey, uNkulunkulu akanendaba bafowethu. Yabona uNkulunkulu, uNkulunkulu ungathandaza imihla ngemihla ukhale ngayo yonke indlela okhala ngayo, eyithulele nje uNkulunkulu futhi engalikhiphi ngempela usizo, nawe uzobona ngempela ukuthi yabona lana angilitholi ngempela usizo kuNkulunkulu, sengimthandaze ngambiza ngazo zonke indlela. Thola ukuthi uNkulunkulu engabi nendaba nje, engayinaki yonke leyo nto leyo, ugcina usuzujika, ugcina usumphika, usuthi akekho, uhambe kuhambe futhi ugcina usuyisola futhi ugcina usushintsha futhi wena usuthi ukhona, kodwa nje elokhu eyithulele nje uNkulunkulu kuyo yonke into eyenzakala emhlabeni. Thola ukuthi akanendaba, ngisho kwenzeka izinto ezimbi, ngisho kwenzeka izinto ezibuhlungu, bekhale nje abantu, bekhale ngoNkulunkulu, eyithulele nje uNkulunkulu, kwenzeke konke okumele kwenzeke emhlabeni. Makumele kwenzeke okubi kwenzeke, makumele kwenzeke okuhle kwenzeke futhi, kodwa kukho konke nje mina ngiyohleze ngisohlangothini lakhe, ngiyohleze ngikhethe uhlangothi lakhe.